Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Asenze ezinye izibalo. Khumbula ukuthi besikade senze ithebuli lethu sagcina ku9. Ngakho ngiyethemba manje ukuthi sekuzoba lula ukuthi noma iziphi inamba ezisebenzana no esuka ku9 ziya esuka kula ku1 ziya ku9 usuyakwazi nje umpetha wakhona manje le thebuli. Kubalekile ukuthi uliphinda phinda ithebuli ukuze ulazi kahle ukuthi lenziwa kanjani. Sengifuna senze la 10, 11 nela 12 manje esingaqedelelanga ngakho. Khumbula siphelelwe isikhathi na isikhala la ngibhala khona. Asiqale ngela 10. U10 times 0 sipha ba. Noma yini ongayithatha uyiphinda phinde ka0 u0. Ukuthatha u0 uphinda phinde ka10 ukupha u0 akushintshe lutho. Siye ku1 u10 uma usuphinda kanye ukupha bani? Usho kahle ukupha u10. Siyaqhubeka u10 uphinda kabili. Kubaleka kabi manje. U10 uphinda kabili ukuphana? O10 ababili. O10 ababili buyazi ngemali u20 rand ufu20. Yabona sihlanganisa o10. Khumbula ko2 besenza kanjani? Siloke sixhumanisa no2 nala siyaxhumanisa ngobani? Ngo10. O10 abathathu 30. O10 abane u40. Siyazi ngobani? O10 abathathu bufaka omunye u10 ukupha bani u40. Njengoba usuno 10 abawu40 ufaka omunye kuzothiwa ubaloyo u10 times 5 ukupha ba ukupha u50. Ncase liqhubeka lithini ithebuli lethu. Usuno 50 manje uyaqhubeka ufaka omunye u10 ukupha ba u60. Ngakho kubizwa ngani u10 times 6. Faka omunye 10 kubu 70. Faka omunye kubu 8. Thela omunye kubu 90. Uyabona ukuthi no10 nabo inamba enhle emnandi ukusebenza ngayo, elula ngempela ukuyisebenzisa. Asiqhubezele u10 uphinda ka10 usipho 100. Ungaloku uthelile ko10 bakho uyazi ukuthi kuzoloke isibalo sakho ngokuhamba soloke sanda ngo10. Yiloku kamathebuli. Faka level 110. Siloke sandisa ngo10, siloke sandisa ngo10, siloke sandisa ngo10. Ufaka omunye u10 kupha 120. Kube mnandi kanjalo ke. Asibeke nje isibalo esingesebenza kakhulu ngazo la, kodwa nje ngifuna ukukuzwisa nje okuncanyana kwalebali. Asithi nenamba enkulu ke manje sekusingena nezindaba zamakhona ke manje. Uno 5.732 times 10. Uzobe usufaka nje u0 oqala egcineni. Ngobani? Ngoba sithe times 10. Kube besithe times 100 ubuzofaka u0 abangaki? Ababili. Kungani? Ngoba njalo bakungena inamba enjengokuthi 10 uya nyusa ngenhla kungene bani? U0 ogcina. Kodwa ungakhathazeki asisebenzi ngale namba ke manje. Bengifuna nje ukuzwisa ukuthi kuyoke kube khona into enje ungazitshela ukuthi ngaso sonke isikhathi kohlezi kukona ukuthi o10 times 1, o times 2, o times 3, azi ukuthi inamba ziyaqhubeka ziyabaningi zize zifinyelele emakhomeni. Kakhulukazi uma usebenza ngenamba noma kakhulukazi ubusebenza nangemali ke manje kuyoke kungene nezinto ezicishe zibe nje inamba esindayo enkulu. Kodwa khuleka sisebenza kakhulu ngale namba kwamanje. Bengifuna nje ukuzwisa ukuthi siyoke sifinyelele entweni nje. Awuthi ngikusekelele ukuthi uzikhumbuze ukuthi siyoke sifike entweni nje. Asiqhubeke naloko kubalekile ukuthi kwamanje ukuthi siqedelele le thebuli lethu. Kuhleke. Kumele senze la lapha manje. Komele senze ela 11 besiqeda ukwenzela ka10 senzele ka11. Seliqale la ku0. U11 noma o0 aba u11 akushintshi lutho. U0 noma ungawuphinda uze ube u1,000,000 yobu u0.
ka-1 u-11. 11 kuphinda kabili kuyafana nokuthi u-11 plus 11 kupha bani u-22. O-11 ababili bakupha u-22. O-11 abathathu lapha ku-22 yabona manje uthi elika-11 ithebuli selithanda ukuhlukahluka kancane seba nenamba ethe ukutsheka-tsheka. U-11 uphinda kahlanu ibu-55. Zimnandi kodwa nazo. Size ngala isikhala singiphelele. U-11 uphinda ka-6 u-66. U-11 uphinda ka-7. U-11 uphinda ka-7. Kungani manje ngibhalele u-8? Ncese. U-77. U-11 ngiyajaha. U-11 uphinda ka-8 sengize ngishintsha nembala ukuphi u-88. U-11 uphinda ka-9 usipho u-99. Sesifika la sekudida. Hayi akudidi. Sifika la sekuhluka khona. Hayibo, nakusengigibela ko-12 kwenzakalani? 10. 11 times 10. Ngeke sifike phela manje sibhale kanje ngoba phela usucabanga ukuthi inaba besiziphinda yonke indlela la. Akuzufinyelela ke la ukuthi ayikho ukuthi uzothi 11 times 11 u-1010. Phela u-1010 u-1010. Akusilona ke iqiniso lelo. Ungafana nokuthi sitheni sithi 99 sathi plus 11. Ngoba nisithatha wona impendulo yangenhla sifaka u-11 ngenhla okusipha bani u-110. Uma basifuna manje ukuthi ithebuli lethu silande sithi u-11 times 12 komele sithathe u-110 wethu siyofaka omunye u-11 ozosipha bani. Uthanda ukubalula. Asubhale nje basibhalele la u-11 times 12. Asiqedelela 11. Hey. Ngiyagcwalisa manje la. 11 times 11 na impendulo yakho na la ngenhla. Hawu sengikunikile. Sekumele nje ukuthi sehlise 121. Ngoba yini? Siyahamba siyandisa ngobani? Ngo-11. U-11 times 12. Thatha lo 1 to 1 sufaka u-11. Siphiwa ba 132 fake 11. Kalula kamnandi kanjalo. 10 times 12 usipha bani 120. 11 times 12 usipha bani kuyefana lapha ukuthi ufake bani u2 okuzipha u32. Ufana ukuthi ufake u12 nganeno. Kuhleke shuta ngethebuli labani manje besenza lona elika-11 ela-10 silenzile asenze lethu lokugcina ke manje la 12 u-0 noma ungawuphinda ka-12 ka-1,000,000 u-0 yobu u-0 kanjalo. 12 times 1 usipha bani u-12. u-12 uphinda phinda kabili usipha bani 22. Amaphutha engikwenza la 12 uphinda phinda kathathu usipha bani fana nokuthi 12 plus 12 plus 12 plus sipha ba hayibo kuyenza amaphutha kuyefana nokuthi ubuthanda ungasisekela u-12 times 2 uzofaka la u-36 ngaphandle okupha bani 36 omuhle. 12 times 4 48. Uyayibona into ethu ukuthi sihamba kanjani? Ngikubhalela la eceleni ukuthi uma uthanda ungathi ufinyelele kanjani. Times 5 or 12 abahlanu. Kokusiza ukwazi ithebuli
kwenza ukuthi usebenze ngokukhulu ukushesha nakangconywana. Bangakudli nemali. Ufike etolo uthenga ithebuli lakho ulazi kahle. Ayekho umuntu ongakubuyisela imali ekungayona. Noma umuntu athi umkoleta imali ekungayona. U12 no7 wethu, 12 uphinda phinda ka7 kupha ba 84. Singaqhubeka 8 lo 84 bufaka omunye 12 kuphu 96. 12 ka9 lo 96 ufaka omunye 12 ukupha ba 108. U12 ufaka omunye u12 120. Alula kamnandi kanjalo. 12 times 11 faka omunye u12 132. U12 times 12 144. Asivale la ka 144. 12 times 12 or 12 about 12 or 12 abaphindwe ka12 144. Kulula kamnandi, kubalulekile, angazi ngingagcizelela kangakanani ukuthi kubalulekile ukuthi ithebuli lakho ulazi. Vumela abazali bakho bakubuze ngalo, vumela abangani bakho bakubuze ngalo. Uma noma uhamba nje ngenyawo yesikole noma uyesitolo, ube nje uziculela ithebuli lakho ulazi nje ngengqondo. Likusiza kabi ukuthi uma wenza izibalo, wow, awudinga ukugijimela ukuyikhikhilithi ngaso sonke isikhathi. Inamba zakho nje uzazi kahle ukuthi o12 times 12 obani or 12 times 7 obani. Kuba mnandi, kubalula ukuthi wenze izibalo nezibalo, uzizwa kangconywana kalula uma ulazi ithebuli lakho. Lazima nje ungaligijimeli basumdala ithebuli ngoba bese kuthanda kuba nzima usufuna ukulazi usumdala. Lifunda ithebuli libalulekile.